Ikusasa lakho lisezandleni zakho. Kwenzekwenzeke, kwenzekwenzeke. Ningizimu Afrika angithatha ithuba nginibingelele ngiyathemba niyaphila nibingelele kwulinde kuhle ngokwakhumalo isibongo kwanongoma ke ehlala Nkonsi Dr Life kanti ningizimu Afrika namhlanje siphethe yenye yezinsizwa ezisencane sithi ke inkunzi sematholeni la sisho khona ke namhlanje siphethe ke insizwa uvukane insizwa laphana ke mfoka Ngcobo wazonga ukuthi ukhumshukela emculweni kaMaskande kuwumculo ke awuculayo kanti ke insizwa yasemzinto le kwadumisa uzokhumbula ukuthi ke inama album amabili ngoba iqala ukucula ngonyaka ka2016 album yakhe ke yokuqala ikhipha yayithi ke mama wami kwaphinda futhi wakhipha album yesibili yayithi ke Sibari Makoti kanti ke album yakhiphe ngo2018 lensizwa ke eyiphethwe ke inkosi laphana ke uProtas ke umfoka Duma inkosi ke engaphansi kwayo ikhonza kuyona kanti ke nizimu Afrika angabe ngisapholisa amaseko insizwe singaphakathi culo kwaMaskandi ke usendlini eshe qhawula kithi Bhuti wami ninjani kodwa? Yini ngoba phela ngithi asinabukeli lapha khona intombi lapha endlinini wakhulumela phansi weqhawe Cha bhuti ngithi angibonge nje leli thuba ongipha lona mfowethu angibonge nje kakhulu ngibonge iSouth Africa ngibonge uthande ngiliphiwa abantu ngifike emculweni cha ngikhona lemculweni endinkolozi la ngizohamba ngiyophuma ngayo ibhokisi mfowethu ngifuna ukutshena ukuthi le mculweni ngikhona ukhona emculweni ngikhona ngizawushaya lesiginci lesi sazokhala hayi bayovuma bonke oMaskandi ukuthi ikhona inkunzi la yazi asenza kanjena ke Khumshukela qhala kithi asivele singene endabeni ngifuna ukuchecka la ukuthi njengensizwa ecula uMaskandi ecula umculo wesintu awungithatha ungibeke mfowethu ekukhuleni kwakho ukhule uyinsizwa ekanjani emakhaya uyinsizwa ebibona nivele ukuthi izoba umculi ngithatha nje ungibeke ngoKhumshukela emncane ekhula ezefika kulesi sigaba akusona somculo awuculayo mntaka baba sure ziningi kakhulu izinto esidlule kuzona njoba singabaculi nje mina ke bengilusa inkomo webhuti isiginci nje ngisiqale ekulusini ngilusa mangingalusile ngiye esikoleni nesiginci sure leso siginci kwakuyisiginci samakopi hayi lesi hayi insimbi ngoba usuphethe insuze nje manje uphethe into emnyama nje manje ya thina siziqala isiginci lapha esigincini samakopi sure sifunda lapha yabona ushaya isiginci uze kudansa inkomo lapha ulusile abo ulusile uwedwa uziqeqesha kahle ngokuba umculi sinayo lento ukuthi singabaculi umculi umncane wena bhuti isho udle ekhaya uphatha ispoon ubucule amba beka ispoon wacula manje ngabuyadla sure ngoba lento beyikhona ikuthini isegazini so sikhule nayo sikhule ngayo silandela siyenza futhi uzothi umuntu cause ngasaxoxa mina nawe sixoxa sobabili ngikhuluma indaba yesikole ukuthi isikole usidedile isikole ngasifunda sure kodwa isikole ke ngabuye ngahamba ngayoboleka ipeni ngahamba uNosiphela ngahamba ngayocula ngahamba ngiyoboleka ipeni ngabe sengiyocula ngenxa yokuthi ke ngangizibona ukuthi mina ngizoba umculi futhi ngiwuyena ngasale sengihamba ngiyocula ngaqhubeka ngawucula uNosiphela waboleka ipeni ufunda wabona ukuthi wena unekhono lokucula wabona ukuthi iyakubambezela lento yokuhlala eklasini waphuthuma ngingaculi ngilalela ukuthi kuthiwani ekubeni ngiyazazi ukuthi mina ngumculi kanti ngase ngibuziwe ukuthi ngizoba yini kanti ngiphethe vele nami isiginci sami khona esikoleni ukuthi ke hayi ake ngicule khona esikoleni ngiyibone lento wayikhipha owayiphumela esikoleni ngoba angizwa kahle lento yophuma esikoleni kodwa ake ngiyizwa akungithindele ekhehla lami ungithindi unje qaphu njengenkunzi endala ke engiyibona ukuthi isemafafa awuhlephule ngizwa awuhlephule qhawe Azizwe ihlaba azizwe izinto
Yekwenlami sengihlala khona. Yekwenlami Unjalo wethu. khona. Phela umkhwekazi wami usengangivuse kuseni athi angiyokhuleni. Mina umkhwekazi wami usengangivuse kuseni athi angiyokha amanzi. Ngibuye ngicande mengithanda. Kuthiwa ngemfuleni. Ngibuye ngicande mengithanda. Kuthiwa ngiyokha amanzi. Ukhozi likhuzwa yimlona. Kuthiwa ngemfuleni. Wethu. Mina nginegama lami bathi igama la Mina ngusibari makoti. Hayi bambe khehle lami. Bazongayithengi iCD. Yiyo lento yakushisa isikole. Umculo nje ukumina ngaphakathi webhuti ukumina thina besingazi ukuthi umculo ikhona imali besazi ukuthi umculo nje uyayiculela mhlawumbe uya ngoba soyohola makuthiwa ikhona imali besazi ukuthi nje umculo uyacula nje uyayiculela nje sure asazi ukuthi imali ikhona noma yikho noma siyayiculela nje kumnandi ngifuna ungena ke la Khumshukela sise businessini manje lo mculo kunezinto okuthiwa ama social media kube nento esithiwa mhlawumbe ingoma iya register kwa Risa ingoma ihanjiswa emsakazweni iya emailwa njengomuntu mhlawumbe engathi mhlawumbe ukufunda kwakhe akubanga kulesi sigaba ekufana nabanye mhlawumbe noma abanye babaculi tshela mina mfowethu ngabe zikhona ingqinamba obhekana nazo ngesizathu sokuthi ukufunda kwakho akukho kulesi sigaba esiphezulu mhlawumbe noma ukuthi cha uyayisola ukuthi kube ngathi ukubekezela ikhonto enjalo noma uculisekile ngayo yonke indlela cha mntaka baba ukhuluma nje iqiniso into engayikhuluma nje eyiqiniso sure umhlaba uzwa ukuthi isikole sive sibalekile kunezinto ohluleka ukuzenza wena ngoba ukwazanga ukufika kuma grade aphakeme akuthola ukuthi so lezo zinto akufanele ngabe uyazikhokhela kodwa usikhokhela ngoba awuzazi ngenxa yokuthi awufikanga kuma grade aphezulu siyacela nje ukuthi abantu baye esikoleni shuthi ngamamazi ungamkhuthaza nje umfundi othanda isiginci njengawe ukuthi hayi ndoda ungaphumi uyoboleka ipeni bekezela ungafani nokhumshukela waphuma eyoboleka ipeni wahamba wayocula usitshela ukuthi nawe uzophumelela yes ingqinamba esihlangabezana nazo ukuze abantu besibone babone ukuthi sesiwokhumshukela kodwa siningi izinto ezingale ezifihlekile esidlula ngaphasi kwazo so bayasithanda abantu siyazi ukuthi bayasithanda futhi bawuhlonipha umculo esucula kodwa siningi ingqinamba esibhekana nazo ngale mfowethu njengomculi kaMaskandi ngifuna ukukuthola la ekutheni njoba ushaya lensimbi oyishayayo yini mangibheka umlando wakho unama album amabili kodwa ungene 2016 17 18 19 20 2021 2022 ngibale kahle impela kodwa idlule kwemhlanu ibheke kwemhlanu ngifuna ukubheka lapho ukuthi sazi ukuthi uMaskandi good no good kuyakhishwa uDecember no December kuyakhishwa yini le ekubambele emumva kangaka yiziphi lezi ngcina amabhekana ngoba ngiyacabanga ukuthi zikhona mntaka baba ngicela ukusho nje ukuthi uma umculi uyawudinga umsebenzi sure eceleni ozokulekelela ngemali uma ungenayo umuntu mhlawumbe okusiza ngemali esilambisa mhlawumbe uthi uyimanager noma inkampani ongaphansi kwenkampani ethile yes aboma ngakhuluma ngami nje mina ngiyahamba ngiyowenza ialbum ngiyipromote ngalendlela ekwazi ukuthi ifinyelele kubantu kodwa egcineni ngibuye ngihambe ngiyofuna itoho lokuthi ngenze yesibili ngoba kunzima hayi kunzima ungena e-studio kuyimali ukwenza yonke into ethinta umusic kuyimali so
hey kunzima yonke into iqala emalini iziphelele emalini so mawungenayo umuntu ozokunika imali noma ozokukhava ngemali uyadinga ukuthi uthole umsebenzi ozokwenza ukuthi ukwazi ukuya studio ukhokhela indleko zonke izinto okwazi ukuthi uziphushe so ziningi inkinga esibhekene nemali uma sikandisa ubuka mhlambe noma umculo owesintu sobuka mhlambe ngathi usunamaviya amabili ngiqinisile noma nginamanga indlela abaculi nibambisene ngayo iyakuthokozisa cha mina njengokhumshukela akekho umculo esengike ngaxabana naye noma esengike ngathusana naye cha bese saphathene kahle kodwa ke phela la emculweni uphumelela ngegalelo lakho so zikhona ingqinamba zokubona nibambisene kahleni cha sibambisene kahle sibambisene kahle webafu uhle yonke into kodwa uphumelela ngamandla akho nawo ukuthi wena abantu uthema ufika kulento yomculo wafika bakuzwa kanjani ngoba uyinsizweni ezinqaki mhlawumbe khona umuntu ongathanda ukusebenza nawe noma ukuthi akubize uzosebenza ngaphansi kwenkampani yakhe uyafisa ukuthi ukhumshukela ngingamthola enkundleni zokuxhumana noma ngilithola ucingo lakhe emfoka khumalo awukubi nungithinte ngento ekhalayo ngoba ngiyayithanda izinto ezikhalayo mfowethu khona into ngifuna ukuzizwa nje mfowethu awungithintele ekhehla lami sure Sisemhlanganweni holola ngakithi wemadoda sizokhuluma ngalezinto ezithinta umphakathi wethu ngithi sisemhlanganweni holola ngakithi wemadoda sizokhuluma ngalezinto ezithinta umphakathi wethu yengithi mkhize khabazela ngithi sukuma uvala isicapha sizokhuluma lana madoda nthuleleni yengithi mkhize khabazela ngithi sukuma uvala isicapha sizokhuluma lana madoda nthuleleni yengithi ngobo mapholoba cisha leso sinqamo sakwayo sicisha wethu awuphela ugwaye emhlanganweni kandawazi yengithi ngobo mapholoba cisha leso sinqamo sakwayo awuphenya ugwaye emhlanganweni kandawazi wenzani waphakamisa umuno ogobile awushezi khuluma wenzani waphakamisa umuno ogobile shezi hayibo wenzani waphakamisa umuno ogobile shezi khuluma wenzani waphakamisa umuno ogobile shezi nami ngithi angibingelela abazalwane sanibonani bazalwane nami ngiyayikhetha inkosi ngithi nami ngithi angibingelele bonke abantu nami ngiyayikhetha inkosi vala khehla bazongayi suka nini manje bazongaye ezitolo bazongaye ezitolo uzwele umculo wakho umshuka mfowethu ake ngiqalela kuqala ngibone ukuthi izinto zami zithini la right ngifuna ukuchecka la ukuthi ke right hayi into zabelunge seziyangiphikisa ke ukuze makuthiwa ziyakuphikisa ziyakuchitha so bese icheckele ngifuna ubheka ke mfowethu ukuthi uthe ukhona umsebenzi omusha ophezulu kwawo manje angawuqinisekisa lokho ngise studio kumanje ngiyapheka we budi ngoba abalandeli noma abantu
abasisupportayo la emculweni bahleze bekulindele ukuthi ngokukusupporta kwabo kufanele ubuye uqhamuke nento entsha futhi njengoba sikhuluma nje ingqinamba yes ngise studio webhodi ngiyapheka manje ngipheka ialbum yesithathu sure cha ngiyabathembisa abantu abathanda umculo wakho Khumshukela ukuthi selo ngafika ke emculweni angikaze ngashaya eceleni bayazi abalandeli ufakazi ibona abalandeli abathanda bomculo ya umuntu owazi uKhumshukela nje uyazi ukuthi uKhumshukela akashaya eceleni yahamba kuzothiwa ngiyancoma ngoba nakho cha likho sina liyibuku kusonjalo isizulu ngizozehlisa webhodi ngoba awukwazi ukuthi uzizwe wena umsebenzi wakho ukuthi ungakanani kodwa uzwa ngabantu kodwa abantu esesike sadibana nabo noma abantu asebeke balalela umculo wethu bayazi ukuthi uKhumshukela engomeni nje uhamba yedwa wemfowethu ngoba ngizosuke ngikhohlwa akusithume akusitshele inamba esizokuthola kuyona mhlambe weWhatsApp phinde sikuthole mhlambe kuFacebook sikuthola ngobani ukuze singakhohlwa umlaleli noma umbukeli wangasekhaya uKhumshukela umculo wakhe uyatholakala kuma online uyazama nje kuyona yonke indawo TikTok ngikhumbuzwe sinye Spotify yona leyo nto ngikhumbuzwa nje uyatholakala umculo wakho Khumshukela kuzona zonke ku Facebook Khumshukela Vukane inamba ke ngitholakala kuyona mina nentombi kunjani lapha entombini kuqhamagamile noma kumnyama hayi kona kumnyama hayi inike ke inamba zinike into akumnyama entombi hayi ngoseshilo wathi right tell right wentombi inamba webhuti engitholakala kuyona noma umuntu ongafisa ukufaka isandla yes ngoba lento yokufaka isandla sikwazi ukuya phambili ungekho umuntu mhlawumbe ozongafaka isandla ukuthi sikwazi ukuqhubeka nento esiyenzayo noma oyibuka lento engiyenzayo inhle ofisayo ukungilekelela kuyona inamba engitholakala kuyona ithi 078 449 4168 sesithemba konjiniyela ukuthi bazosilungisela ake siqale sidlule la mfowethu kunento engifuna ukuchecka la sithi nje lana ke lesi sikhangiso esilandelayo asihlangene neKwenzekwenzeke podcast lana ke sikwethulela ke inyambose driving school la sikhona ke ucode 8 una okay qale sithi bathola la ngobathola lapha na eworkshop next to uspa lapha na kumakhelwane neChesterville rank kanye nelindelani uphinde bathola lapha na ke bano code 8 no code 10 ucode 8 u5 lesson u400 rand kuthi lapha u10 lessons u800 rand then ke u25 lessons kanye nekhaya mawufuna uqasha ke iTruck lakho noma imoto encane uzothola lapha ngo2500 rand kuthi ucode 10 uthola lapha ke u5 lessons u500 rand kuthi u10 lessons 1000 rand kuthi u25 lessons kanye neTruck uzothola lapha ngo2500 rand bathinte 0738404513 mofisa ke nawe sikwethulela isikhangiso uma ufuna sikwethula isikhangiso noma ufuna ukukhangisa nathi nazi inombolo 0780816651 0621005540 uzokwazi ukuthi ke sikhangisele uwazi na ukuthi usabalale Ningizimu Afrika ake singene ke insizwa kithi embuzweni engahlelelwe bodi uzongiphendula nje iu3 phela sesiyaphetha manje sayiphetha manje right ke futhi omdala mfonco ngihlala embuzweni ke njengamanje umbuzo wokuqala engizoqala lembuzo ehlukile ekhethekile ke le iu3 after that siyalivala uhlelo noma siyaligoqa uhlelo lethu ngifuna ukubuzwa umbuzo wokuqala ukuthi ubani umculi omthandayo nomkhonzile phakathi ihashe lemhlophe noma umfiliseni Magubane Wethu ngenxa yokuthi umculo sikhule udlalwa nasemakhaya sure cha bekudlalwa umfiliseni Magubane ngamthanda wathola indawo la kuKhumshukela umfoka Magubane wathola indawo umfiliseni Magubane cha
uyena noma singakaze sadibana eduze kodwa abona umfiliseni Magubane uyamuzwa uzathi phela ushaya impahla zakhe yazi ngiyamuzwa lo baba uyayenza into yakhe. Number 2 second question uyakhumbula ukuthi umculo kaMaskandi waqalwa ubaba uphuza ushukela right ungwasenkandla sengiyakupha nje into ubani igama lika baphuza ushukela liphele kahlahle njengoba nawe uvukani Ngcobo yena ke ubani uphuza ushukela njengomuntu phela waqala lento oyidlalayo angazi kwebhuti ngoba wabalekela isikole shuthi uzongishaya ipeni uzolanda nini ke manje yeah cha umlando waMaskandi ngiyawazi ngiyawazi cha phendula ungakhozela uthisha usukhozela uthisha uyayazi ubani waba isibongo okay ngiliyeke igama ngiphi isibongo sakheke umfoka Khumshukela uphuza ushukela Khumshukela phuza ushukela ngofuthi lento yazi ingcono yazi ngeke noma ngifake stage ngikhala ngithi sengithi phuza ushukela Khumshukela yazi namhlanje ngeke ngubambe kwamancane ubani uphuza ushukela mfowethu isibongo sakheke njengomuntu phela waqala lento kaMaskandi angaze ngisinake we okay sedlule umlaleli uzoyijajela yena question number 3 awusuhlelekile cha uphuza ushukela igama ngiyalazi nokuthi wena waqala uMaskandi ngiyawo isibongo yazo lokho lojisha esikoleni wena into sithini isibongo sakhe asedlule mfowethu isibongo uphuza ushukela ngiyazi ukuthi umnikazi waMaskandi lungileke ngiyakuzwa lokho isibongo sakhe awusazi angaze ngikufungene ukuthi awusazi isibongo sakhe angifuni ukuvuma ukuthi angisazi isibongo sakhe kodwa futhi ekugcineni engiyazi ukuthi uphuza ushukela uyena waqala uMaskandi ukuze kube khona into ethi uMaskandi ngiyazi lokho awusazi isibongo sakhe ngicela ukwedlula futhi awusazi isibongo sakhe cha ngeke ngisho ukuthi angisazi singikhohlile ngasho singikhohlile okay right igama lesithathu wena wabaleka uthisha wena ngifuna ukudeli ngifuna uthewe ningane esikoleni anti uthayibuyela esikoleni uthe mayifuna lo mculo ukuthi usebenze make sure ukuthi ziyabuyela esikoleni futhi uqinisele ke lapho ngicela ungibhalele igama elithi lesizulu insumansumane bese uyangitshela lichaza ukuthini insumansuma hayi ukathi umuntu ubuyela esikoleni insumansumane aliyazisho leli gama awulipele I yes N yes T yeah S yeah U yeah M yeah A yeah angiyekulandela M yabona abalandeli bakhuluma yeah A yeah N yeah ayikusebenzi ngo MN yeah ayisengiyaqeda yaqeda N E yeah insumansumane yes no azozi njani angizukusho ukuthi right noma wrong but ekhaya ngizobadedela ukuthi kubayibona abayidesedelayo ukuthi ba ushaye khona noma ushayiqini mabe shamancoko kulungile Khumshukela umculo maska uyena wazi umculo okuye nokunye asikisi imphatho ohlelo ushaya ngishaya engineer uyabona ngiyaphazamisana right mfowethu kusho ukuthini ke insumansumane okungcono ke explanation ichaza ukuthini lento njoba kuyinyanga yamagugu isiqephu sesibili lesi esikwethulela sona and sikwethulela enyangeni yamagugu kwenzeke podcast tshela thina ngokubuka kwami ngingazi ukuthi omunye umuntu ucabanga ukuthi insumansumane into yes kodwa ngokubuka kwami noma ngokucabanga kwami insumansumane ngathi into engaxazululeki engenaso isixazululo enzima cha insumansumane noma into ethi enkulu eyenzekile kwangakholakala uthi moyixoxa umuntu athi uthi moyixoxa athi umuntu hayi ngeke hayi
yasiba nkulu kangaka. Shuthi ke umandla ngabe okay angabe angazi ke mlaleli ngasekhaya noma mbukeli ngasekhaya uzoyishola wena ukuthi le incazelo ayichazayo ukuthi insumansumane yikho lokho akusho ukhumshukela umfowangcobo ngicela ungithintela ukuyi-album entsha uzoyikhipha bese siyavalelisa ngasekhaya sibone ukuthi ke yini lena entsha oyithembisa umbukeli noma umlaleli wengoma noma umthandi womculo. Siyahamba manje siyathothwa siqoqe ikhwama manje. Sure. Yintshasha iyapheka lensizwa manje ziyavuthwa izinto manje. House kitchen house Kandudlalile ngesikhathi sami angithi mina ngisiyithapi yakho washa ayithola yini ngangithanda njena Tandudlalile ngesikhathi sami angithi mina ayibonakala manje ngisiyithapi yakho wayithola yini ngangithanda njena ngangithi ngohlala nawe ay sakumuzo omuhle ay kodwa uyasho man hayi wayithola yini ngangithanda njena yey buka manje mina sengidumile nje washa ngenza izinto zenzeke iskima no tira no sockstone phala siba ngibale phela nami imali eningi awawumbalanga mina buka manje mina sengidumile yes ngenza izinto zenzeke cheers iskima no tira no sockstone ashe senemali eningi obhekuzulu lapho daludlalile ngesikhathi sami ay angithi mina ngisiyithapi yakho wayithola yini ngangithanda njena intsha sha brand new intsha sha wemfowethu yazi senjani ngoba sithulile zonke izinto sethemba ababukeli ngasekhaya bazokwazi ukuthi bashone enkundleni sokuxhumana basilandele kwenzeke podcast uya ku YouTube uya ku Facebook ukhumshukela uselixoxela udaba siqaleni kubemnandi inkonzo yakithi ukuba nawe angifuni kumlaleli noma umbukeli ngasekhaya angayitholi into enhle khona ngoba efuna siphume ngayo esizoke ngizobashiya nayo ubadlalele yona emnandi esezingeni liphezulu oyikhiphe kule album yesibili engiyogcina uyikhipha bese ke kule ilandelayo bayobe sebekulandela bathola into zakho nisema Afrika sithatha nje ke ithuba sibonga kakhulu kukhumshukela sithi ke njengamanje thamela nansi ingoma yakhe emnandi Sibari Makoti siyathokoza yekwelami sendlala khona ngithi yekwelami sendlala khona yazi phela umkhwekazi wami sekuseni atha ngiyokhamaza mina umkhwekazi wami sekuseni atha ngemfuleni buye ngithande mengithanda kuthiwa ngiyokhamaza buye ngithande mengithanda kuthiwa ngemfuleni yekwelami sendlala khona ngithi yekwelami sendlala khona phela umkhwekazi wami sekangivuse kuseni atha ngemfuleni mina umkhwekazi wami sekangivuse kuseni atha ngiyokha amanzi buye ngicane
lonke mengithanda kuthiwa ngemfuleni yazi ukhozi kuzwa yimlo kuthiwa ngiyokha amanzi yekwela nisenhlala khona ngithi yekwela nisenhlala khona yazi umkhwekazi wami usekuseni aja ngiyokha amanzi mina umkhwekazi wami usekuseni aja ngemfuleni